uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Mpostoli, ngokuzithoba ngicela ukuba ngixolise baba. Ngiyaxolisa ngonile ngenza iphutha phezu kwelinye iphutha. Ngixolisa kakhulu baba. Ngithumele umuntu inamba kade ngiyifaka, umuntu ade ngimfaka ekhaya lezwi, ngathumela ngenamba e-wrong engenawo uWhatsApp nginga-checkanga. Ngithathe ukuthi ngoba sikhuluma ngoWhatsApp vele uthi sigcwele le uzonginikeza enespace, ngavele ngathumela kanti angi-checkile ukuthi udidekile wanginika naye e-wrong futhi. Xolisa kakhulu baba. Uhlala usichazele ukuthi asi-check-e kuqala before inamba siyilethe. Ngenza iphutha, ngicela ungithethelele baba. Ngicela noNkulunkulu baba angithethelele ngonile. Ngathi sengilenzile leli phutha ngaphinde ngenze elinye. Ngathi mangibona ukuthi ngenza iphutha sekufunala ngixolise, ngaxolisa kanti ngixolisa uLwesihlanu akusafanele ngabe imeseji ngisayithumela. Ungixolisa kakhulu baba. Ngicela ungithethelele. Ngicela ungithethelele ngonile. Ngiyazithoba ngicela ungithethelele baba. noNkulunkulu baba angithethelele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubapostoli namampostoli ekhaya lezi nasentabeni yendlela Jehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi nanamhlanje. Baba ngicela ukuxolisa ukuthi ngaphendula umlayezo. Ngasenda umlayezo ngomgqibelo kungafanele ukuthi ngiphendule. Ngathi uma ngifunda impendulo kababa nje ngokukhulu ukunganaki ngiyaxolisa ngaphendula. Ngicela ukuphendula, ngisacela futhi ukuxolisa kubaba ukuthi nami yasendeka i-emoji kodwa ngashesha ngayibona ngayisusa. Angizange ngiqonde ukuthi kufanele ngayitshela ukuthi ngoba kubonanga muntu. Kuloko baba ngiyaxolisa Nkosi uJesu, ngiyaxolisa kubazalwane bonke, ngiyaxolisa nakuwe baba. Ngiyaxolisa futhi nokuthi bekwenzeka kuthole ukuthi ngilalela inkonzo ngimatasa, angihleli phansi ngithobela uNkulunkulu. Ngiyaxolisa naloko. Ngiyacela uNkosi uJesu angithethelele. Ngiyaxolisa kakhulu baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela-ke baba entabeni yendlu kaJehova nasekhaya lezwi. Cha baba, ngithi angidlulise lesi sixoliso ukuthi ngoLwesihlanu ngithe ngilalele iy'xoliso zabazalwane. Kwenzeka nami iphutha elifana nalelo, yangena i-emoji ngaleyo ndlela, ngibeke sengiyisusa. Impela bengingakangeni imiyalezo ngakimina. Bengingakangeni imiyalezo futhi bengisazi emicabangweni ukuthi uma kuxoliswa ngendlela enjalo, kambe mina nami ngake bengisakhumbula ukuthi nami ngake ngaba naso isimo esinjalo ukuthi kungena i-emoji mese ngiyisusa masinyane. Angibaze-ke ngisibone isidingo sokuxolisa ngoba ngangiyisuse masinyane. So bengilalela imiyalezo enjalo-ke kwenzeka kona lokho. So ngiyaxolisa nangaloko okungaphambili, so nangalokho okwamanje. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuxolisa ey'nsukwini nje ngiyifakile i-emoji, angasheshe ngabona ngayicisha. Ngicela ukuxolisa baba Mpostoli nakuNkulunkulu. Ngicela ukuxolisa, yafakeka ngephutha. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande, ngithanda ukubingelela ekhaya lezwi. Cha, nami ngithi angidlulisa ukuxolisa. Kwenzeka nje ey'nsukwini ey'phambili ezedlule ngibhizi ngithi ngilalela iy'nkonzo. Ngisanda uma ngilalela iy'nkonzo nomfakazi, kodwa nje
khona ngakulalela kwapheseka i-emoji ngayikhipha-ke mhlawumbe kuphela ngisho 2 seconds ngasheshe nje ngayikhipha. Kodwa-ke ngoba ngiyabuza ubufakazi babazalwane ukuthi cha angixolise nokuba ngekho ongabonayo kodwa uNkulunkulu esezulwini wabona. Cha, ngidlulisa nje ukuxolisa kakhulu nami kuNkulunkulu ophilayo, nakubaba uNsibande nebandla lonke, ukuthi abazalwane bangixolele kakhulu. Kwaba nje iphutha kwesinye isikhathi ufuna ukuthi wenza okunye ngenxa yokubambelela uthole ukuthi kugcine kungasenzeki. Okunye-ke nje nginobufakazi kodwa manje ngisazama nje ukuthi ngikwazi ukunciphisa ukuthi bunele kahle kulesi sikhathi okuyisona esikaliwe. Ngiyazama nje kodwa-ke akakavumi kahle ukuthi kunele kulo 3 minutes noma ngaphansi kwakhe nje. Kodwa nje nginabo ngiyafisa kakhulu impela nami ukuthi ngikudlulise ngomsebenzi uNkulunkulu emihle asenzela yona. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyambingelela baba umpostoli Nsibande, ngibingelele nomama umpostoli Nsibande, ngibingelele nabonke abazalwane endabeni yenduku kaJehova kuyabonelela nasekhaya lezwe. Nami baba bengicela baba ukuthi baba ngicolele kakhulu nami baba ngokuba lokhu ngimamele ubufakazi babafowethu labo udadewethu ebabuthululayo baba ngendaba zama-emoji. Nami okwenzekile baba mangikhumbula kahle ngathi bokuyiDisemba sizokuphelela eDisemba ngayifaka nami emoji kepha ngashesha ngayisusa nami emoji yakhona. Ngangagcolisi nami baba ngoba ngabona ngathi akekho nami umuntu oyibonile ngoba akekho umzalwane uye wangicwayisa nangayo, futhi nami ngasitshela ukuthi hayi ubaba naye akayibonanga. Kepha manje mangimamele nami ubufakazi baba obuthululwayo baba, nami ngithi baba ukuyisithoba nje nami Nkosi ngiyacela baba ukuthi uNkulunkulu nami angithethelele ngoba ngayifaka i-emoji, naye ubaba ngiyacela naye angithethelele, nabonke abazalwane bangithethelele nabo Nkosi. Ngiyaxolisa nami kakhulu baba ukungaxolisi ngalolo sikhathi ngayikhipha i-emoji Nkosi ngoba bengibona ngathi angibonwanga nami. Ngiyaxolisa nami kakhulu baba, ngicela nje ungicolele, ngiyacela ungicolele baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, uma ngilalele ubufakazi abazalwane bekhuluma ngokuthi bake bafaka ama-emoji, baba ngicela ukuxolisa. Ngake ngafaka i-emoji nami ngelinye ilanga. Akufikanga ekutheni ngize ngitshelwe abanye abantu, kodwa ngathi uma ngibuyela efonini yami ngi-check-a abanye abazalwane abafaka ama-emoji ngoba ngivamise ukuba-check-a bese abanye ngiyabuyela kubo ngiyabakhuza. Ngathola ukuthi nami ngiyifakile i-emoji. Baba ngicela ukuxolisa kakhulu kuNkulunkulu. Le nto ngiyenze ngonyaka odlule ngisanda kungena ekhaya lezwi, kodwa ngiyezwa ukuthi uma abazalwane belokhu befakaza iyangithinta nami. uJesu Kristu inkosi. Ndiyabulisa ekhaya lezwi ngegama lenkosi yami uKristu Yesu. Nami ndiyabonga kakhulu ngokwamkeleka kutata. Ndibulisa utata nomama uNsibande ngegama lenkosi. Ndiyaxolisa nami ngenye imini ike yenzeka i-voice call, WhatsApp voice call ngempazamo. Futhi ke ndahlala le nto indixaka uba kwenzeke njani nazi like
andi-understand uba kwenzeke njani, but andiboni nento eyibonisayo uba iyiphi le-voice call. Kodwa inhle into yoba ndayibona isenzeka i-voice call. So ndiyaxolisa kakhulu kutata, ndiyaxolisa kakhulu nangale nto yokumamela ke ezi nkonzo. Ndibhizi ndisebenza, ndingumntu othungayo, so bendimamela mhlawumbi ndithunga. But izolo ndike ndathi mandihlale phantsi ndimamele. But utata xa esithi njengoba naye esitsho uba masithi iNkosi uJesu uyinkosi, iNkosi uJesu uyinkosi. Nam ndatsho ke ndidla ngotsho but nditsho nje ndiwilizela. So ndatsho ndihleli phantsi ke izolo ndimamele ndizolile le nkonzo okwazi komntu osenkonzweni nyhani. Then ndava i-connection kaMandla kaMoya Oyingcwele. So ndabe sendiyakonektha nam ngokutsho nje ukuthi iNkosi uJesu uyinkosi. Ndiyambulela uThixo kakhulu egameni leNkosi uJesu. Amen. uYesu Kristu inkosi tata. Ndiyabulisa kuwe tata, nakuwe mama, nakwikhaya lezwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ndithi mandixolise, ndivakele ndithinteka. Nam ama-emoji endandiwenzile noba kukudala kona, ndiye ndavakala ndithinteka uba bekufanele uba ndiwaxolisele ngoba watsho ukuba i-emoji ayifuneki. Ndiyaxolisa kakhulu tata ngento endayenzayo. Ngenye imini ngathi ndiyacofa kwi-V_N, into ebiyenzeke kule fowuni bekuvele kucofeke kuvele kungene ama-emoji. Andiyazi le nto ibivele yenzeke, ndithi ndenze enye into kwenzeke enye into. Ndiyaxolisa tata, ndiyaxolisa kakhulu, ndiyaxolisa, ndiyazithoba, ndiyaxolisa kuwe tata, nakubazalwane bonke, nakwikhaya lezwi. Ndiyaxolisa nakuYesu Kristu tata wethu, ndiyaxolisa kakhulu. Okunye tata ekudala ndixolise kokuba bendiye ndiphulaphule intshumayelo. Khona umsebenzi endiwenzayo, ndifumane ilityala loo nto kum. Ndiyaxolisa kakhulu. Ndizawuse ndiyiphulaphule xa ndilala okanye xa ndifumene ithuba. Ndiyaxolisa kakhulu ekubeni utata wethu endenzela into entle kangaka, ndikwazi ukuba ndithi endikucelayo andenzele, uYesu Kristu andenzele. Ndiyaxolisa kakhulu. Into eyenzekileyo tata kukuba ubufakazi ndibuzise kade, ubufakazi bangoJanuwari. Ndifumaneke ndithinteka, ubufakazi bangoJanuwari. Kuninzi endikwenzelweyo kodwa ndingabuzisi ubungqina. Ndiyaxolisa kakhulu tata. NgoLwesihlanu ndithe xa ndihamba ndiphaa edolophini, ndathi xa ndiwela umgaqo ndeva ipleyiti efayo apha emva kwam. Kwaba kuzokrosa abantwana besikolo beya kwelaa cala. Wema abantwana nabantu, xa sijonga asiyiboni le nto uba ivela phi, kodwa yipleyiti ecaba iyatyiselwa apha emva kwam. uYesu Kristu inkosi tata. Amen. Jesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba, umama nomndeni wonke ekhaya Wentsebandi. Ngibingelele abazalwane basentabeni nabasekhaya lezwi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngizoxolisa nami ngomunye ngisanda kungena egruphini, yake yangena i-emoji ngasheshe ngayikhipha, ngangaxolisa ngithi ngoba ayizange ibonwe muntu, kodwa ubufakazi obuvelayo ukuthi kukho konke uNkulunkulu wethu Baba uyabona. So nje ngiyayithoba, ngiyaxolisa kakhulu kubaba naNkulunkulu Baba. Lithi iBhayibheli
ukumesaba uJehova kuyingcebo. So nje ngiyayithoba kakhulu, ngiyaxolisa. Bekuyaye kwenzeke ngilalela iy'nkonzo ngibhizi ngenza omunye umsebenzi, kodwa nje siyambonga kakhulu uNkulunkulu ubaba olulungisayo ibandla lakhe. Siyambonga kakhulu, ngiyathoba kakhulu baba, ngiyaxolisa ngesenzo sami engasenza. uJesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi, ngiyabingelela kubaba umpostoli ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ekuseni ngithi angithule ubufakazi oba namhlanje ekuseni uma ngivuka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ebuthongweni ebengibulele, kunalapho besikhona kungathi sinabazalwane, kanti nje kunentombazane elokhu ingibhekile. Ukungibheka kwayo ivele yasuka yadlala umlingo phambi kwami, okanye i-magic. Wayewudlala lo mlingo, yangidaka lento eyenzayo lapha kimi. Ngalokhu ngimemeze ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngamemeza kaningi ukuthi uJesu Kristu, sengizwa ukuthi lento engenze yona ingidakile, kodwa ngalimemeza leli gama lokuthi uJesu Kristu inkosi. Hey bazalwane, linamandla, linamandla. Kuningi usathane asinyonyobela ngakho silele ebusuku, efuna ukuba siliphike leli gama, kodwa engikwaziyo ukuthi linamandla leli gama, linamandla. Bazalwane, singaliyeki. Okunye kwesibili, ngithanda ukuxolisa kakhulu ukuthi useze kwaba manje ngithindwa ubufakazi babazalwane uma bexolisa ngendaba yama-emoji. Okay, kimi yake yangena ekuseni, ngangithi ngimamela ubufakazi, yapreseka. uNkulunkulu emuhle-ke bashesha abazalwane bangithinta ukuthi angisuse i-emoji. Ngayisa uNkulunkulu ngingazi ukuthi isuswa kanjani. Ngabuza kulo mzalwane wangitshela, ngayisusa. Engakunothisayo bazalwane ukuthi ngempela i-emoji yidimoni. Ngavele ngoma ngomele embhedeni ngiguqile, kade ngithi ngimamela ubufakazi, ngavele ngaphela ukuthi hawu, sekungena i-emoji, ngizoyikhipha kanjani ngoba angikwazi. Into eyagqamayo kimi bazalwane ukuthi kufanele ngivume izono. Ngathi akusho ukuthi izono angisezukuyivuma.
ngenxa yokuthi sengene emoji kusho ukuthi ekhaya lezwi sengiphumile. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela ukuxolisa futhi nanokuthi ngathumela umuntu enambeni e-wrong. Ubaba wangi-correct-a ukuthi angithumele enambeni e-right. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngiyaxolisa. Ngiyacela ubaba angixolele noNkulunkulu nebandla lonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli nomama. Ngiyanibingelela egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu. Baba ngicela ukuxolisa kakhulu, ngafaka i-emoji ekhaya lezwi eyangena ngephutha, ngangingaqondile ukuyifaka, ngasuke ngenza elinye iphutha ukulalela inkonzo ngisetekisini ngenza ezinye izinto. Nami ngiyathinteka kwabanye kulaba abalalela iy'nkonzo benza eminye imisebenzi. Ngiyacela inkosi Jesu ingithethelele ubaba umpostoli nabazalwane bonke. Ngicela uxolo, ngiyaxolisa kakhulu. Sekuyavuka nokuthi ngafaka i-emoji ekhaya lezwi. Ngiyakhumbula nje ukuthi ubaba umpostoli wangithumelela kaningi amameseji wa-screenshot-a nane-emoji engangiyifakile ekhaya lezwi, kodwa ngaleso sikhathi ngiyakhumbula ukuthi kwakuhlwile nje, ngangingazi ukuthi kwenzakala ini, ngangingazi ukuthi kwa-emoji leyo yini. Angikhumbuli ngixolisa, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyazi ukuthi ngahlupha kakhulu. Ngiyacela uxolo kuba umpostoli nabazalwane bonke. Ngiyacela inkosi Jesu ingithethelele kakhulu, ngiyathoba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. Ngiyabulisa utata umpostile, umama umpostile, abazalwane bonke basekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi. Nami tata ndizoxolisa. Ndingomnye ebemamela inkonzo, ufumaniseke uba andihlali, ndithi ndiphandle ndiphinde ndibuye, ndihlambe izitya ndiphinde ndibuye, ndiyishiye ikhala ndiphinde ndibuye, ndiphinde ndiyiqalele. Ndiyaxolisa, ndicela intethelelo tata undixolele, noNkulunkulu Baba andixolele. Ndiyaxolisa. Ndaphinda tata ndenza futhi elinye iphutha, kwangena i-emoji ndayikhupha msinyane ndisithi akukho mntu uyibonileyo. Ndalibala ukuthi uNkulunkulu Baba uyabona. Ndizocela uxolo kuwe tata umpostile, ndicela uxolo nakuNkulunkulu Baba andithethelele. Ndiyaxolisa, ndiyaxolisa kakhulu. uYesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba nomama egameni likaJesu. Ngibingelela abazalwane basekhaya lezwi. Ngibingelela abazalwane basentabeni kaJehova. Ngibonile egameni likaJesu ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukuxolisa baba phambi kukaNkulunkulu. Ngonile ngafaka i-emoji. Umzalwane omunye wangitshela ukuthi kune-emoji, ngayisusa ngoba kwakungakaboni muntu, ngangaxolisa. So lokhu ngilalela ubufakazi babazalwane, ngiyabona bayaxolisa. So sekuyafika nakimi ukuthi kumele uxolise. Sacela uNkulunkulu angithethelele nokuthi ngiyake ngiyilalele inkonzo, ngibhizi ngokunye, ngivule ifoni, ngiyibeke lapho uthole nasemsebenzini, ngibeke ifoni lapha ngilalele odwa. So ngicela ukuxolisa uNkulunkulu kukho konke lokho. Siyambonga inkosi uJesu ukuthi iyasifundisa usuku nosuku, uyasifundisa. Ngiyaxolisa kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.
uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ekuseni ngiyabingelela kubaba uNsibande, ngibingelele kumama uNsibande, ngibingelele emndenini wonke wakaNsibande, ikhaya lezwi esentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Nami baba ekuseni ngicela ukuxolisa ngento eyenzeke nge-weekend baba. Nge-weekend ngangithushwa i-network kakhulu. Manje uma ingihlupha i-network ngangifuna ukudownload-a inkonzo. Ngilokhu ngiklikha ngathi sengibona ifoni yabe iseringa kanti sekuthinteke u-calling, shuthi ngangikufonela via WhatsApp ngomgqibelo. Ngiyacela uxolo kakhulu, uNkulunkulu angixolele nebandla lonke, igroup yonke ingixolele egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyaxolisa baba, nanokuthi baba nami ngangiyeke ngiwafaka ama-emoji. Sometimes ubaba angikhuze ngingazi kodwa ukuzoxolisa. Kwesinye sikhona umzalwane owangifonela engitshela ukuthi ngifake i-emoji ekhaya lezwi. Ngaxolisa kulowo mzalwane ngayikhipha, but angizanga ukuzoxolisa kuwe baba nakuNkulunkulu. Ngiyacela uxolo kakhulu kuwe nakubaba uNkulunkulu nasegruphini. uNkulunkulu angixolele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi emkhulu, uJesu Kristu inkosi. Ngithemba usagcinekile nogogo. Ngicela ukuthatha leli thuba ngithobeke kakhulu phambi kaNkulunkulu Baba. Ngithobeke kakhulu phambi kweNkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyazithoba, ngizoxolisa kakhulu. Ngicela uNkulunkulu angithethelele kakhulu ngokungalaleli. Uma ethi angizoxolisa ngoba sekukade kubekekile, ngibona uNkulunkulu engibekezelela nje kakhulu. Ngithi angizoxolisa kakhulu ngokuthi ngisanda kufika ekhaya lezwi, ngisanda kufika ngaba i-influence ebhedayo kakhulu ngoba ngangifika ngisho uqula iy'tayela zamaduku. Ngaze nga-influence abazalwane kakhulu, kwathi uNkulunkulu esekuvezile ukuthi akakuthandi. Ngangaxolisa kubazalwane. Ngiyacela ukuthatha leli thuba ngizoxolisa nakubazalwane bonke engaba isibonelo esibi kubona kakhulu. Okunye kwaba yifoni. Ngisanda kuphenduka nganginefoni eyisinengiso kakhulu ngoba ngangiyithengelwe i-boyfriend. So yayiyinhle kakhulu iney'thombe ezinhle, ngishutha ngayo abazalwane. And uNkulunkulu ekhuluma ngey'nengiso uyangimbula futhi lokho ukuthi kufanele ngixolise kakhulu ukuthi ngangingcolisa abazalwane ngokuthatha nje iy'thombe namavidiyo esontweni ngefoni engcolile isinengiso. Ngiyacela ukuxolisa kakhulu. Ngiyacela abazalwane ngangibashutha, ngingixolele kakhulu, ngiyacela. Ngiyacela ningixolele. Jesu Kristu inkosi. Ngixolise kakhulu futhi nokulalela inkonzo. Ngibhizi nokunye. Ngiyacela ukuxolisa phambi kaNkulunkulu. Ungamthobeli uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Ngiphinde ngixolise futhi ngokuba sekhwayeni ey'nkonzweni zabasha. Sekhwayeni ngingabhabhathisiwe. And uNkulunkulu wayikhulumile ngey'nkonzo zephasika 2024 ukuthi akufanele ube sekhwayeni ungabhabhathiswanga ngoba uzoshaya abantu abafanelekile. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi.
Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyethemba niyaphila nonke ekhaya. Ngithi ngidlulise ukuxolisa kuNkulunkulu nakuwena Baba, nasekhaya lwezwi, nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngike nami ngafaka i-emoji kodwa ngasheshe ngayibona. Ngithi ngidlulise ukuxolisa, ngasheshe ngayibona ngayidilitha. Ngidlulisa ukuxolisa kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukukubingelela nomama Mpostoli, bingelela abazalwane bonke ekhaya lezi nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga Baba uNkulunkulu kakhulu, uNkulunkulu Baba osenzela umusa nje wokusigcina, wokusiphilisa. Eyi, siyaphila kakhulu ekhaya lezi iy'nkonzo ziyasondla usuku nosuku. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Eyi Baba, ngicela nje ukuxolisa nami. Bengomunye umzalwane olalela iy'nkonzo ebhizi. Sothi ngiwashela izitsha noma ngiyashonela endlini. Ngiyezwa abazalwane bayafakaza, nami ngiyathinteka kakhulu. Ngicela inkosi uJesu ungixolele nawe Baba kakhulu. Ngiphinde ngixolise Baba ngenkathi ungibuza ngendaba yombhabhadiso kababa wala ekhaya. Ubuza ukuthi mina sengabhabhadiswa yini. Kwakuyi-Sunday ekuseni Baba. Ngaphendula nje ngayo i-Sunday ekuseni ngoba sasilungiselela ukuya enkonzweni. Ngayitshela ukuthi ubaba shuthi into afuna ukuyisho into mhlampe ya-Sunday. Ngenkathi ungibuza ukuthi mina sengabhabhadiswa yini. Ngaphendula futhi nami ngawo Sunday kanti sengiyona. Angaxolisa. Eyi, ngiyaxolisa kakhulu Baba. Ngicela uxolo, ngicela nje ungithethelele. Ngaphendula nje ngiyitshela ukuthi ubaba ufuna impendulo esheshayo ngoba i-Sunday. Ngangaxolisa-ke ngaphendula nje yathi ngena nje imeseji ngavele ngayiphendula ngaleso sikhathi futhi ngangigqoka ngiyitshela ukuthi hhayi ubaba ubuza nje mhlawumbe imeseji esheshayo vele ufuna impendulo esheshayo. Kanti akumele ngixolise, kumele ngize ngixolise ngo-Monday. Ngiyaxolisa kakhulu Baba, ngicela ungithethelela nje lapho ukuthi wathi usuveza ukuthi bengingafanele ngixolise ngoba i-weekend amameseji asiwathumeli. Ngavele ngafunda nje ngayeka kanjalo ngangaxolisa. Kodwa nje eyi bese ngizizwela nginecala ukuthi eyi angixolisanga, kwafanele ngibuye ngibhale ngixolise futhi ngo-Monday ukuthi hawu baba ngiyaxolisa. Bengiy'tshela ukuthi impendulo uyidinga manje ngokushesha ngoba kwakuyi-Sunday. Ngiyaxolisa kakhulu Baba, ngiyacela ungixolele ungithethelele nobaba uNkulunkulu angithethelele. uNkulunkulu Baba, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyalibingelela lilo mama. Ngibingelela abazalwane ekhaya lezwi entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. uJesu Kristu inkosi. Baba lami ngicela ukuxolisa. Lami ngomunye owangenisa ama-emoji last year. But ngoba ngangishesha ngakhipha ngathi hhayi baba akabonanga. Futhi ngathi noma ngangisiza ukuthi kube ngiyaxolisa but kwaba lale nto yokuthi hhayi ubaba uxakekile vele ithi ngingamhluphi ngama-meseji angaxolisa. And then last of last week wazongena i-voice recording. Ngangithi ngiklina ifoni kanti ngangingakaphumi kahle egrupini, ngangingade ngimamele inkonzo. So kwazongena i-voice recording egrupini ekhaya lezwi. Ngayistobha ngasaba ukuxolisa baba, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa lokuthi ngifake ama-emoji ngiqeda lapho ngingaxolisi. Ngisho noma ngangisiza ukuthi unembeza wona uyatsho kodwa ngibuye ngiziduduze ngokuthi hhayi ubaba uxakekile ngama-meseji. Okusalayo ngikukhiphile but ngakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ungibhekile. Siyabonga labazalwane abasikhuthazayo besikhumbuza ukuthi noma ungaxolisanga ubaba engabonanga kodwa uNkulunkulu ubhekile, uNkulunkulu ukubonile. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngihlale kodwa ngisazi ukuthi ngilecala angixolisanga
kubaba angiphinda ngangaxolisa futhi kubaba uNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu, ngixolisa la kubazalwane ekhaya lezwi lentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngicela uNkulunkulu angithethelele. Njalo ngiyafisa kakhulu ukuthi ngiqaphele kakhulu, isandla sami siqaphele kungabi kungena ama-emoji. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngicela ningixolele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba, ngilalela abazalwane uma bezilahla uNkulunkulu. Inhliziyo yami iyabuza ukuthi wena u-right yini. Ngiyabheka ukuthi Nkosi kunje ngenzeni. uNkulunkulu wangikhombisa ukuthi nawe uphakathi ulalela indumiso la esuke ubaba ebhale khona ukuthi uhlelo indumiso. Lapho nje ngijwayele ukulalela, uthola ukuthi ngibhizi nezinye izinto ngilalele. Kothi-ke mase ngiqedile ngathi sekuyinkonzo-ke ngihlale-ke ngithobe ngilalele. Nje nami uNkulunkulu uyangikhombisa lapho ukuthi kusuke ngiphambene naye, ngingenzi ukuthanda uyena. Ngiyacela baba ukuthi ngixolise. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubingelela ubaba umpostoli, umama, abazalwane basekhaya lezwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyathanda ukuxolisa nami ngama-emojis. Ngikhumbula kahle last year ngicathi kwakuko-July, kukhona i-emoji engayibona ngayidilitha mina kuqala. Ubaba umpostoli ngoba nakho shuthi akangikhiphanga, shuthi wayengakayiboni, ngayitshela ukuthi akabonanga. Kanti mase befakaza abazalwane sebethi uNkulunkulu ubonile, ngathinteka kakhulu. Ngiyacela uNkulunkulu ubaba angithethelele. Ngiphinde ngixolise futhi ngesenzo sokuthi uma ngabe ngisebenza ngibe ukuthi uthi ngivule iy'nkonzo ukuze mase ngiqeda imisebenzi yami ngazi ukuthi ngiyilalelile, ngoba ngangathi ngiyayilalela futhi ngelinye ilanga ngilalela ngisensimini. Ngalalela omunye umzalwane ekhuluma ngokuthi uma ngabe ungasayilaleli iy'nkonzo, kukhona iy'nkonzo zeqayo, azi ukuthi le umbrella le uNkulunkulu asinike yona ekhaya lezwi usuke ungasekho ngaphansi kwayo. Kwangithinta kakhulu ngoba ezinye ngangiye ngize ngiyijombise, uthole ukuthi bengingenalo idatha ngingabuyeli emuva ngiyoyilalela. Kwangihlaba kakhulu lokho. Siyabonga nje abazalwane, uNkulunkulu ngobufakazi babo ngoba basikhumbuza ezinye izono zethu. Nalapho-ke uma ngilalela iy'nkonzo ngisebenza, nami ngingomunye walabo. Mase ngithi ngizoyilalela ebusuku, ngiyilalela ebusuku sengilele, ngivedane ngizumeke, uthole ukuthi ngilale idatha ngili-onile ngenxa yokuthi bengilalela inkonzo, ngagcina ngilale kanjalo. Kade benginqumile kulo nyaka uqala ukuthi inkonzo before silale sizoyilalela sonke siwumndeni. Nalokho angikwazi ukuthi kuphelelephi, sikwenzile unyaka usaqala. Ngithi beko-January kusanda kuvulwa iy'kole, kwaphelela futhi nakho. Sengivedane ngivula abase-Roma 10 sithandaze silale. Ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu ubaba ukuthi mase ngithi ngiyayilalela sengingedwa, ngiyilalelele embhedeni ngivedane ngizele. Ngiyacela nje ukuthi uNkulunkulu angithethelele, ngikwazi ukumnika isikhathi sakhe ngendlela naye angenzela ngayo, ngoba kwakona ukuthi ngize ngithole amaphutha ami ngaba ngiwatholi ukube angilalelanga ngale ndlela engilalele ngayo. Ngiyacela uNkulunkulu angisize ngihambe endleleni yakhe yokukholwa, ngimethembe, ngenze ukuthembeka nami phambi ngobuso bakhe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli nomama nabazalwane ekhaya lezi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngokukhulu ukuyithoba nami ngithi angixolise ngokuzwa inkonzo yayizolo. Ubaba wayesanda kusitshela nje ukuthi ama-emoji awasasebenzi kudala impela, ngicabanga ukuthi mhlawumbe u-2022 wayesanda kusitshela ubaba. Ngathi ngicofa ufakazi kwavele kwangena i-emoji, ngavele ngayisusa sometime ngathi we ubaba umpostoli kade sitshele ethi awafuneka
ungayibonanga kodwa manje ngokuzwa ukuthi noma ngaba uyibonanga wena ngoba usanda ukutshela nje kwakusanda ukuqala impela isaqala ukutshela ukuthi ama-emoji awasafuneki yangena. Ngiyacela inkosi uJesu ngithethelele ingeze ngegazi layo eligeza kube mhlophe ngaphekweqha. Ngiyaxolisa uNkulunkulu nakuwe Baba naphambi kwezulu. Ngiyaxolisa kakhulu, ngizwile kakhulu impela ithintekile inhliziyo yami. Kwase kuthi futhi okunye futhi baba esanda kusitshela nje ngathi ngichofa ufakazi ekuseni kwavele ngezwe sengithunyelwe lo omunye nje ekuseni wathi khipha i-emoji ngayikhipha same time kodwa ngoba uNkulunkulu wangibona ngithi nje angifuni Nkosi yami baba umpostoli akhathazeke ngami esatshela kangaka ukuthi nje i-emoji lokho engaqaphela lapho ukuze kube manje angiyifaki i-emoji ngivele ngithi Nkosi ngisize izandla zami zingenzi ukona. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi ephilayo. Awu ngiyamcela inkosi uJesu ngithethelele ngoba ngayitshela ukuthi nje ngoba uNkulunkulu usengithethelele ngoba ngivele ngayikhipha semthamo ayizange izibone. Kwakusanda ukuqala impela usanda kusitshela ngama-emoji singakazi lutho ngokuthi ama-emojis ayini. Ngokuyosichazela uveze ufaka nama-videos akhuluma ngama-emojis inhliziyo yami yathinteka. uJesu Kristu inkosi ngithintwe inkonzo yayizolo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.